Kodwa-ke njengamanje guys ngicela nibe nibhala imibuzo ngoba ngifuna nithi hawu wahamba thina singasabuzanga lutho sisithenjiwe, because mina umngani wami ngiyamazi. So ayikho into engizoyibuza mina, engizobuza ngiyakwazi, ngiyayazi ne-answer yakhona. Mina yini enifuna ukuyazi? Khona bese bebuzile imibuzo basho ukuthi isimningi kakhulu ama-comments, so isicashile. Ngicela ukuthi ubuze umbuzo njengamanje, ngicela imibuzo kuphela, not ama-comments ngoba kugcina kuxabene. Abanemibuzo ngicela babuze imibuzo, kodwa-ke sithi sisabuza imibuzo nje, ngicela nje senze into enhle bakithi bahlali. Ake sisapothe nje uJD, ingane yaDoni, une-YouTube channel. She has a very good YouTube channel. Ngicela sisubscribe, nayo ilink yakhe sengiyifakile. Ngicela nje siklikhe sisubscribe, ila uzobona khona-ke noDoni-ke nokuthi wenzani ekhaya ney'ngane zakhe. Bane-series emnandi ekuthiwa i-Grey Culture. Fanele ngi-encourage abazali kakhulu abanama-teenagers, because usho ne-advice. Ngicela nje senze, singase senze leyo nto. That's the only way we can thank uDon Thandeka King ukuthi azoshare nathi indaba emnandi kangaka. These are sacred stories. Even abantu obudlelene nabo bakutsheli indaba yohambo lwabo. So nje ngicela nathi senze ubuntu, senze ubuhle, simane nje siqonde la nayo i-link, siyo-like nje, siyo-subscribe nje, sitshele nabangani bethu, sishare ukuthi subscribe-ani nayo i-YouTube channel, sisaphothane, ni-subscribe phela yami. That's a beautiful thing, Choma ngiyabonga. uJD-ke I always say uzoba executive producer yala, uzoba i-boss yami ngoba she is now currently she was trainee director and she was in the movie called Loving Thokoza. I think it's going to be on Showmax on the 20th of May. She was continuity, Ubenzi continuity. And for those who know entertainment bias, the continuity, and that's quite a step. Usuge from lockdown season 5, waba wenzi continuity on Loving Thokoza. So she's got quite an experience under her belt already, and I'm so proud of her. And ngiyamthanda-ke mina, ngiyawuthanda u-YouTube wakhe ngoba noma sengikhumbula umngane wami mane ngiye kuwona uyavlog enza izinto abazenzayo ekhaya, okuye ngithi hey ngengimtshele-ke manje uDon ukuthi sengibabone benza ukuthi ufolowisheni nizobona izinto eningakaze niy'tshele ukuthi hawu kanti uMangcobo udansa kanje mesekhaya ney'ngane zakhe. So nje ngicela nibalandele niwubuke. Nawu umbuzo from uMusazwane uthi, do you still have indumba? I hope that answers her question. Question answered. Inayo. Banye bayancoma bathi you have beautiful children. Omunye ucela i-nickname yakho. Ngabe unayo i-nickname? Dati, i-nickname yami, funny enough, i-nickname yami yathathwa idlozi layenza igama lami lasedlozini. So ugogo growing up used to call me Uyidandi. So mangabe bekhuphuka sebebuya ngizothi sebebuya phela ngoba babuya through me, base bethi igama lakhe lasedlozini Uyidadi Dadi, ngoba that's what they used to call me bephile emhlabeni. So I'm blessed, and that's why I'm saying si unique. Khona banamagama amadlozi ahlukile, but elami lasedlozini Uyidadi Dadi, and that used to be my nickname as well. Ningathi mase ngihlangana naye emamall bese nithi Uyidadi Dadi, akuloneleni lelo gama. Ngifuna ukuza kohlola, utholakalaphi? Ngabe usahlola? Kungaba abantu bangakwazi ukuthi bakucontact uma befuna ukuzohlola? Inkinga ngizothini? Angazi bazohlola bazoshutha. Uyayibona inkinga manje, kukhona isigaba efanele ngidlule kuso okwamanje anduba ngibe full time ngibuyele ekuhloleni. Okwamanje yes nginayo indumba, kuyeza certain people, but also kubuye kube nalento ukuthi kuzoza nombani noma yabona kuzoza nombani nongasafuna ukuzohlola nosefuna ukuzoyibonela uDon Thandeka King nje. So kukhona iprocess efanele ngidlule kuyo ethile, and then ngiyosho kubantu mangabe sengisebenza futhi, because it would mean ngisebenza manje ngibasebenza kaningi ke manje abantu sengibuyele endumbeni and sengisebenza, because my acting job ngiyasebenza still, angimili ukusebenza abantu. So ngiyosho mangabe sengivulelekile ukuthi ngisebenze. But should I meet up with you somewhere kube ukuthi fanele ukuthola umyalezo wakho and ungibuza imibuzo, I can do that. But okwamanje fanele khona isigaba efanele ngidlule kuso ukuze
ngikwazi ukuphinda futhi ngivuleleke ukuthi abantu bazohlola. Okwamanje kusa-complicated. Cornelius nje kusho ukuthi nawe kufanele uye emsamo wakho ubacele ukuthi bakuthumele ngoba abanye bayayifikela bethunywa amadlozi abo. Mase baxoshakala. Unelo Mzomba, my favorite people, I love you so. Did it ever happen that uvukwe ngumoya in your acting profession? Yes, it has happened. Makwenzeka lokho ngiyaye nginikwe ithuba lokuthi kwenzeke lokho kufanele kwenzeke, umoya ukhuphuke, wonke umuntu uyayaphume esethini, kusale kukhona there are specific people that I identify as my spiritual people. Nami siyalinka in terms of spirituality. So abantu engizwana nabo ngokomoya ibona mhlawumbe babili emsebenzini lo engisebenzayo, yibona engiyaye ngisale nabo kube yibona ukuthi makuthi ikhehla liyakhuphuka lifuna ukukhuluma something, or something has bothered him, or something has annoyed him or angered him, mayikhuphuka kube yibona abakhuluma na, ngoba abanye abantu bayesaba, kuyathusa. So seke kwenzeka, yes, but akwenzeki kaningi, it hasn't happened in a while, but seke kwenzeka. And some scenes uthola ukuthi some scenes they trigger ukuthi idlozi likhuphuke, ngoba mhlawumbe liyacabanga ukuthi mhlawumbe mangikhale kakhulu noma ngikhala lize livuke, because they don't understand how kusebenza kanjani manje, wayesephatheka kabi manje uyitati. Mina ngicela ukubabuza laba mhlawumbe bazosaba ukubuza lo, mekwenzeka uthole iphathi umane ukhastwe ezisangoma, kufanele kwiloyo phathi oyidlalayo ushisa impepho ugqokiswa kwesangoma, ungayithatha iphathi enjalo? No, ngoba one, angiyisebenzisi impepho emsebenzini nje, lo engiwusebenzayo bayazi ukuthi ayishiswe impepho emsebenzini, because angiyisebenzisi impepho and it affects me ngendlela enye opposite. Angiyisebenzisi impepho. I know it will sound strange, and we did say ukuthi sisebenza ngendlela ehlukene. Incense, ugogo prefer incense sticks. So impepho angishisi. So whatever into engiyobe ngikastelwe yona, if I can, advise ukuthi i-tailor make to who I am. Khona kuzokuphambana, ngoba in acting vele ngizogcina ngithi mu-actor you become a character, and it's a very spiritual thing ukuba i-character as well, because suke ungewena. So uyaye ku-criss-cross somewhere, so uyaye ungafuni ukuthi wenze izinto ezizochukuluza isimo oyisona kwamoya. So mina personally, I've tried it. I think I did it once without knowing, where uKoko just took over. He took over. Wavele wawuyeke o-actayo. So, and then the second one, I think Isita or something, khona le kade ise TV khona manje. Nalapho I could feel ukuthi he was, but yona it was very calm. It wasn't isangoma lesi, kwakukuthi mhlawumbe ngumprofeti type of situation, but ngangumuntu la abantu abasebenza ngamanzi they usually bahlukile ezangomeni, because izangoma uyothola ukuthi umuntu osebenza ngamanzi uyazamula, isangoma siyathimula, i-example leyo. So I opted to make the healer because I had nganikwa i-choice yokuthi ngimenze kanjani, so ngamenza ngendlela ethile. Hey guys, nenze show yambona ukuthi uDon wangena idlozi eligqoka iqhoks neyibuko, yikho eyithanda kanjena. Nifanye nithi mengabe niphahla nikhululeka nicela ngicela ungenwa idlozi elu-CEO, idlozi elu-supervisor noma u-steward, ungabe uthi ungenwa nje idlozi elalisafuna amatoho kwalona elaluwumahlalelo, ngoba nawe and also into engifuna ukuyichazela abantu ukuthi kakhulu uma ungenwe idlozi lasemanzini uyayibona ukuthi umuntu uthanda izinto ezicwebezelayo. Khona abantu abaye baphikise ukuthi yabo ngisanda noma ngiphothula kakhulu. Mina ngangitshela ubuhlalo bami ukuthi kufanele wenze ubuhlalo obunje, and ngangizenzela mina ukuthi yenza ubuhlalo obunje obuhambelana kanje, emakhalazi kanje, ngangiyibonela mina yonke mina into engiyifaka emzimbeni wami ngisuke ngiyibonela.
So uthola ukuthi bafuna into ey'gqibezelayo, bafuna amabhengela a-gold, bafuna amaringi, bafuna amacici nama-necklace, izinto zasemanzini lezi ey'hambelana namadlozi asemanzini. So just abantu bazocaciliseleka because mangabe ufaka izinto ey'gqibezelayo uthi uyisangoma then they don't understand. Uma uthanda ukuba muhle, ake sithi nje uyayibuya uthande ukufaka izinto kukuvuke nje ube muhle, usuke uvukwe umuntu omuhle, umuntu ohambelana namanzi. Yeah, guys, ngempela kufanele kuthiwa uma usungenwe idlozi kufanele izinto zakho yicace, ube umuntu okhanyayo noma uvela. Kuye kube buhlungu kanjani uma ngifana uthola ukuthi ubona isangoma, lo makhosi osebenze ey'mobeni wangenwa idlozi elinjani kanti yena. Yabo fanele niphahle nithandaze. Mina nje angifuni ukungenwa idlozi elingawona u-CEO, ngifuna umuntu oyephethe ngoba ngiyathanda ukuphatha mina, ngithanda ukuqashwa. Ngifuna ukuyisebenzela mina. Uyofesa kanti wangenwa idlozi elalifesa nalo lazi lahamba emhlabeni. I am reluctant to start my journey, but you are giving courage to start with advice. What advice would you give umuntu ozaziyo ukuthi unobizwa kodwa reluctant ukuqala indlela yakhe, ijourney yakhe? Okay, Sibindile. First of all, let go of the fear. Khulula umoya ngoba noma ungabaleka namhlanje ngeke uzucasha, ayicashelwa ke le njini. Sometimes uthola ukuthi umuntu athi agijima ahamba aye kubafundisi athi abamthandazele kuxoshwe umoya uthola ukuthi kuzothi dam idlozi lithi uyangixosha kulungile ke liqhele limele uyohlupheka uthola ukuthi umuntu umbone ekade ehamba amasonto athile enza into ezithile uhlangane naye years down the line esefaka ubuhlalo esethi nje uyathwasa. Awuhleki ke makunjalo, you simply just encourage and you support because akulula ukwamukela umoya guys, siyona into eloba kufika mnandi qala ubhukhuzeke phansi qala wona into zakho imoshakala nje. So uma usa reluctant kusho ukuthi abakakwenzile ukuthi Silindile. Uma usathi reluctant kusho abakakhuduli phansi, kusho ukuthi abakakulahlekiseli ngezinto ezithile. Mina nje I'm divorced and mhlawumbe angibaqambeli mangithi kakhulu ibona babe ngifuna ukuthi ngiyimele giqe kanje. So kubukhona ukwemukela umoya but yehlisa nje umoya, yemukela. It's a journey ongena control yayo. Enye into engayinezela nje mhlambe lapho emakhosi ukuthi wena Silindile, into yokuqala ofanele uthi let's go off ukuthi bazothina abantu, ukuthi bazothina abangani bakho. And another thing, that's why for me it's very important ukuthi senze lama series ukuze nibone ukuthi elemethi umakhosi akushiwo umuntu ohluphekayo, akushiwo labe esibabona kuthiwa umama Zahara bakhulisa iy'nduku babuyisa amalosi lava. Indlela yobungoma ihlukile, akushiwo futhi ukuthi usuzohlala endumbeni. Uthola ukuthi bafuna ukuvulela inhlanhla yakho nawe mhlawumbe ukuthi ugcine nawe umama wabo somewhere. Nanokuthi fanele kusebenze abantu, akusikho nanokuthi fanele ube ukuthi kufanele nje kube khona izinto oyilungisayo ey'bhekene nawe abakhethe wena ukuthi uzenze uyilungise, ulungisela bona ukuze nabo balungisele wena bese beyakukhulula emva kwalokho. You don't necessarily, akusiwona wonke umuntu ofanele ahlale endumbeni nalapha abantu. Silindile nje into that I'm picking up inkolo ukuthi kakhulu umuntu ekhaya kubo kwabantu besonto. So Silindile into engiyipick up-ayo ukuthi usaba lokho ukuthi uzoyiqalaphi nje leyo ndaba ekhaya ngoba ekhaya kuyasontwa. Abayizwa nje indaba yamadlozi, abayizwa nje kuthiwa ekhaya amadlozi amadimoni, siyizwa nje indaba yamadimoni. So uSilindile I'm picking up angazi kanjani but umuntu kanjalo I hope ukuthi ngelinye ilanga ambuleleke ukuthi ayikho into wrong ngokuhamba this journey because uNkulunkulu ukhonzwa ngey'ndlela ezehlukene. So uma ukhethiwe ukuthi wena ube uphilise ngendlela yesintu, uphilisa ufana nje nomfundisi osesontweni, nawe uma uphiwe isiphiwo sokuphilisa. Angithi calling. Fana nonesi is a calling ukuthi anakekela abantu. Dokotela it's a calling. We all have different kinds of calling. Abanye bethu sinama callings ukuthi sibe izitsha zamadlozi ethu, afika amadlozi ethu azokwazi ukusiza abantu abasemhlabeni abasaphila.